Ngwanaka. I Ngwanaka. Hey, I hope you'll make me proud. I hope you'll make me proud. King Ginger Cream de la Cream, welcome to it. This is the home affairs, Baba Wami. Indaba zasekhaya, indaba ezisizayo. Angisakufuni. It's whereby I give people a platform to break up. Guys, Mzansi, come out on the closet. Khulumani ukuthi nihlukunyezwa yini kuma relationships wenu. And manibona ukuthi kuyanisinda. Phumani nisinke usizo la ku King Ginger ukuze ukwazi ukuhlukana nalembodla noma ukwazi ukuhlukana nalesikhukhukazi esinokudelela lapha endlini. I realized something. Ngijole kakhulu. Jolile Nkula, I've experienced different relationships with different tribes, or if I may call it, asifani. Asithandi into eyifanayo, asifuni futhi into eyifanayo, and asikwazi nanokubekezelelana. Kanti uma usunomuntu kumele ukwazi ukwehlela ngezansi umuzwe naye ukuthi yini le ayithandayo. My name is King Ginger Cream de la Cream, umlomo ongathethi manga, intwana nje yaseGingindlovu eyasuka eGingindlovu ingenalutho, yeze eGoli yathenga iCamera neMic ukuze ikwazi ukuthi inisize nina. Mzansi, ngicela sibone namhlanje ukuthi sisiza bani. Mr. Chris, please do the right thing mfowethu. Take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Batumtimaju mabuyu bambolunyu class. Welcome to Antisafefuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to We are back at it, Mzansi, igama nje uKing Ginger bafowethu. As I told you ukuthi on these seats it's whereby I give people a platform ukuthi bazohlukana. Makuthi unenkinga ngilokhu ngiyachaza, khululeka, bhalela mina ungitshela inkinga zakho. I will definitely make sure that I take the team size kasi lakho sizokulanda wena nendoda yakho, indoda yakho o umuntu wakho lo ofuna ukumlahla engazi. We bring you here because ngithanda la ngipake khona ngizokubuyisela kasi ngeTaxi mawuthi usulahliwe. And lokho nithanda ningathandi ngisazokwenza iBri niyoze niyazi mawukuthi akwazi ukugibela eBri taxi rank mina ngiyokufundisa yona. Bambisa iTaxi la shonele ufike lapho ubamba iTaxi ekasi lakho umlomo ongathethi manga King Ginger Cream de la Cream. Ithi sizwe ukuthi uma sister today usiphathele ini siswami cela usondele ngicela umonise imic. Oh right was mntakama hlala ngapha. Uyaphila mntakama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubani igama? Uyandiswa igama lami. Uyandiswa. Yandiswa kukuphi ekhaya emakhaya akho? Eastern Cape. Eastern Cape. Ukuphi ne-Eastern Cape papa? Ukomane. Ukomane. Ndiyambona ukomane ndiyabona mina ndiseNgcobo. Ya ndiseNgcobo ndakhelene noDutywa uyabona mos. Uyakwazi eNgcobo nditsho? Ya ngikwazi eNgcobo. Uyavela kwalapha ndiyavela. Uyayivela eNgcobo. Ukwenzani umjolo kwenzakalani waye ungibhalelile usibizile lana ufisa sikusize kanjani? Uyangikhahlela umjolo yo. Yakhahlela. Yo. Umjolo problem. Yo, yazi ngivele ngingabelieve the way besandana ngakhona ukuthi ngeminute nje sengivele washintsha nje kanjalo but akunankinga yazi. Inhliziyo yami ibuhlungu kona. Ngoba lo muntu bengimthanda ngenhliziyo yami yonke, ngidela yonke into for yena. Ngiphuma endlini ebusuku. Yes, for yena. For yena. Ama risk. But anyway, ngemuntu amanje nje ashintsha, athanda abangani, athanda utshwala, ungidlula mina, athanda yazini ezinye izinto ungidlula mina. But angazi so ngibhalele le show lena ukuthi ngizomlahla ngizomtshela ukuthi angisamfuni ngcono athande bona ke abangani since mina angasangifuni ngoba ngiyabona ukuthi space sami asikho mos.
So mawuthi uthanda abangani into kanjani le ishoyo kwenzakalani ebonisayo ukuthi yena ngathi he's now more interested in his friends akasenandaba nawe mhlawumbe uma ngasuku usithi ku-highlight isikhathi sakhe uspenda nabangani bakhe ongidlula mina and noma ngimfuna uhlezi angeke akabe available kahle kahle for mina kusafana nasekuqaleni upraise abangani more than you so nje umxoxo uzo-involve abangani phakathi umxoxo ofanele ngabe wakho naye yes okay so maniqala nithandana yiziphi izinto ebezikuchaza obuyithanda wena ngaye besiphinde isikhathi sonke siphuma ama-out besihlezi sonke kahle kahle nje njengabantu abathandanayo sihlezi sijabulile bengena-complain angena-complain bobona ukuthi yazini sishada manje right now the way nebond emnandi ngakho yazini yeah and then izinto mayiqala zishintsha kanjani ukuthi nje ngisayoshaya ibhiya nama-gents so nami ngiyithatha kancane ukuthi awuyabuya nje manje ngeke uzuthi asihlangane ngo-2 hawu ngo-2 sisahleli nje ngene i-call or umngane yakokota intwana nayi ibhiya shaya ibhiya sekhanjiwe sengihleli-ke ngikhamisile ngemina eromini ngigcina ngiyahamba akaxolisi akafili ngathi wenza into e-wrong ngalokho lutho so singene kuleyo abangani bakhe ukuthi nabo bese beqala bengathi bakujwayela kabi and yena akakuprotect kwenzeka kanjani well mabezile bezoshaya lawo mabhiya labo angithi bazofuna ukungithengela isiphuzo and angisomuntu ophuzayo-ke mina so bazofuna ukuloko bengibamba bafuna ukuxoxa nami ahlale nje naye akhamisa ababukele ngathi into enhle labayenzayo so angakudefend lutho ngibona nje useless nje so uyona into ekucasule kakhulu leyo ukuthi awuyitholi ilokhuzana ne-protection from him and uyo invite nabantu into your space senu phela la nijwayele ukuhlanganela khona yes ayikho nje into ayenzayo ngalokho nje uyathula ababukele ayikho into ayishoyo kahle kahle noma sengimtshela ukuthi umngane wakho sibanibani wenza ukuthi ungithintile or bekafuna ukuxoxa nami aloku engibamba ufuna ukungcabuza noma sengigqokile njengamanje angikwazi nokugqoka nje iskate nje sifishane because of khona bona bahlezi bagcwele yeah angifeel comfortable kahle kahle yeah and akekho futhi umuntu okuprotectayo on top of that yebo so yini into ufuna ukuyisho kuyena namhlanje njengoba umlethile lana ufuna ukuthini kuyena manje Clever ngoba ngizamile ukukhuluma naye ukuthi ayekela abangani okay utshwala nginankinga nabangaphuza mhlambe-ke sihlale sonke-ke but labangani laba seka nabo angibathandi sengifuna ukuthi nje sivele siyeke ngifuna nje uvele ngiyekele ukuthandana naye once so ufuna ukuyeka because of abangani yena usamthanda khona lisekhona uthando yazi but angiboni ukuthi kusazoshintsha or khona into ezoqhubeka phakathi kwethu ngibona nje ukuthi usazoqhubeka nalabangani bakhe nalotshwala babo ayikho nje into ezophinda ishintshe kwaziwa nzima siswami and I really feel bad for you ukuthi i-out yakho igcine isikufaka kwi-situation yokuthi nawe uyayibona ukuthi usustakile kuyo and akusaphumeki nakalula because these guys always here around and sakwazi nanokuthola ispace senu so siswami njengoba nje uze naye engazi ukuthi le ndaba ingayi umefeza la cause ngiyambiza manje kunama options awu2 welcome awusondela kunama options awu2 njengoba sinilethe ngebhasi no2 saniletha lana mase sinibuyisele emumva wena sesiwami singakubuyisela wena ngebhasi njengoba sikulande ngalo but yena kukuwena ukuthi uyafisa nokubuyela naye emuva uma uqeda ukumtshela ukuthi awusamfuni noma simnika u50 rand agibele itaxi la phezulu aye from e-pre aye lokushini hayi azihambele ngenyawo ningamnikeza 50 rand azihambele uyadeserve hayi kufanelanga nje lo 50 rand ukuthi simlandile uyangicasula nje lo muntu lo ngenza ngifile useless nje ukuthi ayikho nje into yami nje ayikho indaba yami kahle kahle akasangifuni ke kusho ukuthi uye lo ngasangifuni kusho ukuthi the way behavior ngakhona kusho ukuthi akasangithandi welcome awuhlise uyamlisa la bhasini lasekhaya akehla umlethe ba uzositshela kahle ukuthi khona mina namhlanje so yini into ofuna ukumtshela noma ifika la
ukuthi akaqhubeke nabangani bakhe ahlukane nami ngoba ngicacile nje ukuthi akasangithandi mos sekathanda abangani bakhe ukudlula mina angeke ngikhona mina angeke sengithandana ngiyi-1 kahle kahle akunamuntu engithandana naye ngiyakuzwa sisi wami it's fine vele nabo bayasondela bazositshela ukuthi sisele ngapha oza ngapha mnumzane oza ngapha yini bakuvusa usalele nkabe yami yini ukhayijekile yini umamazi ukuthi umkhaphe eze kwi-interview ungajekile ne unjani mfowethu grand ubani mfowethu igama utisethu usisters uyamaza ngithi ngama wena naye ni yini ichera umuntu wakho ne so mfethu uyasichazela the way nithanda namnandi ngakhona na the way umthanda ngakhona wena ungathi yini mfethu oyithandayo ngomuntu wakho angithanda everything ukuthi ungenzele everything ngithanda kakhulu for ukuthi wenzela everything when uyamenzela everything ngamenzela mhlawumbe njenganje izinto asidingayo okay ngamenzela okay and uyaneliseka naye abonga yabo okay ucela ukukhuluma nawe kunento afisa ukuyikhuluma nawe ngizocela ukuthi umlalele sesiwami cela ukhiphe konke okusesifubeni yo disetswana kusawabatla because wena o rata dichom tsa hao feta nna ha o sa spenda nako le nna ha o sa ntsha di-auto ha o sa mbetla like ha o sa mpatla the way ke bonang ka teng ore ha o sa mpatla tse di tlhako ka taba tseo ha o tlo mpotsa ntho eo gale re ibuile ntho eo wa enza ngathi uyastopa bese wabuyela futhi wathi abangani bakho laba ngeke uzushiya abangani bakho for mina yini lento leyo mina nawo mawuzile Roman siyakhuluma yaphela waphinda wayiqala phansi azange uqale phansi so awuthami okay niyakhuluma so le abangani bakhe laba balokhu bemharasa bembamba bamba umekutshela wena ungathatha action lokho uqonda ukutheni ngakho ngitshela unamanga lo mfana lo zakuqhaba wena yazi zakuqhaba ngitshela akutshelanga kanjani uthami akakutshelanga ukuthi abangani bakhe bayambamba bamba akakutshelanga ukuthi yeke ukuletha abangani bakho erumini yakho cause space senu leso angitshele kanjalo ukuthi bambamba ngitshela mabefuna ukumcabuza akarepothelanga konke lokho uyathanda naye angitshela kahle usangifuni bethwa nje uphika yonke into ne angiphike next angitshela ngitshela ukuthi ngeke ukuletha amajita eroom amajita saploma takuphela mina ngitshela bese uploma nini ke nami mina ngiplome nini nawe ngitshela ukuthi ngizokubona wena njenganini ungibona ngoba ubona kuqala ungidlula mina laba amajita ngibona so phakathi kwamajita naye wena ukhetha ba angikhetha yena ngobela iphiya ngoba phela iphiya uyayithanda amajita wakhonzile iphiya ishiyo manish wayena nesikhathi sakho uzanga ngitshelanga na ukuthola ngihlele namajita ngeke ngibaxosha amajita ngitshela yena ukuthi avayo uzobuya late cabanga into enjalo ya udlala ngale ngane wena bese ngidlala ngabo udlala ngaye and omunye umuntu ozomthola sisamsuna enye indoda anginayo enye indoda ngoba ngilo ngilindene nalo uhlakaniphile manje umbizele lokho ya ubizele konke lokho ubungitshela khona ukuthi lo awusamfuni ngoba wena usidididi ushilo nanokuthi wena usinayi uyathithiza awukwazi angakaqedi uyathithiza usinayi wena usaba abangani bakho uthanda abangani bakho ukudlula kwayena umdayisa kubangani bakho ngiyakudayisa mina uyamdayisa sikalizatsileli nekuzotsa akaja warwatla sinzotla kwafika umngana kumakafika la ngamtshela ukuthi ongilambile solokuthi setsahambile lana dakubulitso re joke bazisegile obulele ma traffic utheko isilima wena ngitshele wena sister uyisilima uyakuthuka akasakufuni phela umuntu ongasamfuni uyamthuka manje ngithuka manje bufuna ngenzeni wena ngigida ngizala namakhamera bufuna ngenzeni ufuna ngithini ngikhuluma nawe umameli uvela ukhetha abangani sikhulumile manje bobuziphika manje
nemihlola wena. Sesiyikhulumile manje. Ngasikhathi boyiphika manje boqeda kuyiphika. Mali yokuthi bakubamba leyo. Uyabaphikela ne? Angeke bayenze olova bakho leyo. Unamanga uyena osuke eyisa kubona ukuthi ngicela ningibamba ne? Uyi. Uthola kanjani lo mfana? Angazi yazi. Ububoneni? Ngiyazona yazi. Naye ngihleli nabo uyazi azohlala nabo. U-expecteni wena? Ahlale kuphi ngoba i-room? Angamtshela ukuthi yabo. Ahlale emnyango erumini yakho kini. Vayo uzobuya futhi. Mina ngeke shem. Ngeke ngize emntwini wami ngazi ukuthi akekho omunye umuntu khona mina naye kuphela bese ngiyahamba angixolise for abangani. Angihambi. Kanti indaba na awuthanda uthanda abangani bakho yini? Uthandana nabangani bakho yini? Abangane iwo siphila sonke nje. Cabanga. Bese mina ngingaphili nawe ne. Kusho ukuthi kahle awufuni. Mara siyayikhuluma le ndaba mawuzile erumini. Siphila sonke nabangani bakho awufuni ukuphila nami. Angafuni ukuphila nawe. Hayi nakusawubadla. Awusafuni. Akero uphila dilitshomi zawo nakusawubadla. Athumaka. Hayi. Nakusawubadla sho. And awuthami njengamanje into ezokwenzeka. Njengoba uzosukuma nje manje la. Welcome uzokunika u50 ukuthi ubambe itaxi la sabuyeli nawe ukuyokubeka ekasi lakho so kushiya khona la ugibela itaxi sihambe uma isister kuphela wena so u50 ugibela itaxi eBree from eBree ubambe itaxi ekasi lakho akuna 50 bezoyithola la le 50 le izothathwa yimi ngizozihambela ngenyawo kanti serious ukuthi ngale ndawo ujangdam vele ucabangani ayithi uqeda kusho ukuthi amagents wakho uphila nawo hamba uphila nabo awusondele mfowethu hamba useyamncenga manje sozenza isono. Ngicela ungamniki lo u50 kalo wokugibela unike lo. Ngiyabonga. Ngoba lo uyawudinga lo uthi lo uzowokha lo. Azihambani umntwana. Yeah. Na imali yakho ukugibela sorry mfethu. Uzihambela ngenyawo. Kusho umuntu waphela i-option yakhe. Serious. Yeah, indaba. Yabona ukuthi lengane bungayithatha serious all along. Angithatha serious. Yabona ukuthi akuthatha serious le muntu. Yezozenza isono manje. Akusemnandi yazi ukuthi kumnandi kanjani. Kufila kamnandi. Izami ijabule. Yo ngathi nganethwa yimvula kube manzi. Kanti lezi zinto lezo shisha kwimo angicambela amanga manje. Njenganini? Lezi zinto zenzeka phambi kwakho uthule wena. Bezothi abangani bakhe laba bemharasa. Na unganaka uzenza into edakiwe. Yabona ukuthi bebuhlula. Yabona into okudaka ukuthi kwenzani? Angitshelanga. Yadakwa. Yilokudakwa kwakho. Uyajabula naye bangibamba. Uthi uyajabula. Njenganini ngijabula ngoba ngihlezi ngimemeza yena. Ngisize. Should mangenzeka noma yini. Ngithe ukuthi wa every tazalano thala abangani bami ngathi ungawari sikhuluma. Lokuthi bamba ngangitshela. Akutshela ke manje uzokwenzani ke ngayo? Amarona manga ngithatha. Uyakutshela manje uzokwenzani ngayo? Uzohamba uba confront or uyabasaba usafuna ukuthi bakuthengele ubhiya mo. Awuthami ingane ayisakufuni and niyahlukana manje. Welcome. Sondela mfethu lo uyahamba. Welcome uzokubonisa ukuthi indlela ibheka le yejuice because awunamali so ayikho nanento ozoyigibela. Athi serious. Ngiserious. Ungazozenza isono la. So uzenza isono manje. Asibase ukhuluma le ndaba. Hayi into esoyikhuluma. Angikuvana umuntu wakho. Kwaku umuntu wakho. Good. Khale kwa singinoyani. Umuntu akamtsamale. Utsamale man. Utsamale wani. Tika disho mzao. Mobulela sister wasamobati ibila tsamale. Bye. Samaya. Tshela ukuthi asamfuni. Sidididi. Uthula ke. Bye. Up. Kisese. Samaya gama utulitsatsi luchisa ka le ayigibelele le matsheni le. Hawu. Phakamise kanje. Hey. Kusejozi la uphakamise kanje. Takes. Jozila. Epree. Hawu. Yes. Uzizwa njani? Ngizizwa ngihappy, ngikhululekile yazi. Mhlawumbe ngizothola umuntu ongithandayo. Akakuthanda mfana, akanandaba nawe. Uyanginyuza nje lo. Akakuthanda. Noma ekhuluma uyezwa nje ukuthi ayikho nje lento ayenzayo. Ngihamba ukugibela le mateksi waseBree. Ugibela ngani? Usise ilanga hamba ayi1. Ufika nini nje sowethu ngonyawo. Mara uzofika. Uyalayeka. Yes. No sister uzoba right so wena sister usazobheka mhlawumbe umunye umuntu ozokwazi ukukuthanda usazobheka aphilisane nawe umuntu ozongithanda eish
ayuzodlala ngami Ayizokuyuza. hawu No problem sisi wami. Welcome. Ngicela uthathe my sister mfethu umfake ebhasini kuzomela simhambise ekasi mfethu because wow. Sabonga sisi wami. Welcome zokufaka ebhasini and then sokuhambisa manje. Alright. Loss of dlula simphukuze ngedust. ngathi ningamkhipha Mshayina ngalo banana bese kuthengele wona. Alright. Ukutshele ngawo. Umsiza for ama proteins emebhekele Soweto. King Ginger Cream Dela Cream intwana seking indlovu bafethu. Things are really bad. Things are worse in SA. Abantu abajolayo abawazi umjolo. Bajole bebancane. Yabo lento nje ukuvela ubona abantu bethandana uthi nathi siyathandana kanti nenza into eningayazi abantu bafake imjolo bebancane ayikho lento eniyenzayo. My name is King Ginger Cream Dela Cream ngintwana the one and only the king himself from King Indlovu bafethu. This is angisakufuni. It's over. Take me straight home my brother. Hey yo, boo! It's your boy King Ginger Cream Dela Cream. Got some demand to Mabuyu, Bampoluyu, Stars. Welcome to Antisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey! What made you go to Why the food that? Why the food? Why would you go? Why would you go to China? Why would you go to Inking usekhathele yesena